You have to go back just a little bit at that place near the ATMs. There's something that was said. I don't know whether it was your evidence or it is the manner in which it was translated. Uthi umshushisi sibuyele emuva laphaya kule ndawo yama-ATM, akazi ukuthi mhlawumbe ubufakazi ophane ngabo noma yilento ebengikade ngimtolikele yona. You said at that time you were held by Buthelezi and someone else. Can you describe that person? Uthe bokade ubanjwe uButhelezi nomunye, ake umchaze lo omunye lo okhuluma ngaye. Ngishilo, nkosi enkantolo, ukuthi wayenomzimba, yizwa ngeke ngimbona ebusweni ngoba wayefakwe imask la, ngeke ngikwazi ukumbona la ebusweni. The particular person had a big body. However, I could not see him on the face as he had a mask. Because what I heard when I asked you this question, it was a white gentleman. So I Ngoba wanted it to be clarified. Uma ngisho na umshushisi uthi uzwe kanjalo naye ukuthi uthe umuntu wayekade emhlophe. Nkosi enkantolo, kune-mask le eveza amehlo la la le ngathi iphelela so esikwa so, uyambona umuntu la ma emhlophe ukuthi ayilo mhlophe la ma umbuka la la kusuke kuvela khona la. My lord, there is that particular mask that shows only the eyes, and when you look right through towards the eye, you would be able to see that the particular person was white. I wanted clarity on that. I thought maybe it was lost in translation, but it's fine. Let's proceed. Uthi bekafuna ukucaciselwa khona lapho, bekacanga ukuthi mhlawumbe ilahleke ngalesikhathi ngizobe ngiyitolika. Yebo, nkosi enkantolo. Yes, my lord. So, whilst we're still there, when you were held by that gentleman you've described, and as well as Buthelezi, were you still in cuffs? Ngalesikhathi ubanjwe yilomlisa lo othi wayekubambe noButhelezi, bowusafaswe izankosi? Nkosi enkantolo, ngangifaswe so nezandla zami la, azange ngathi ngifaswe so, ngifaswa ngemuva izandla zami. I was still in cuffs and the hands were at the back, my lord. I never said I was cuffed from the front. And then when you were made to sign those documents, were the cuffs taken off at some stage? Ngalesikhathi bathi usayine ke amaphepha, lezankosi ziye zakhululwa? Wakhipha esi-one, nkosi enkantolo, sakwa-right. One of the cuffs were removed, especially the one which was on the right hand side. Okay, fine. I just want to make sure that I ask you this question. Fingerprints, were they taken there at Orlando near those ATMs? Manje uthi isithupha sithathwe laphaya khona eOrlando la bekade kunalama ATM? Nkosi enkantolo, ngisithatha isithupha khona e-Orlando ngoba babephethe le nto le khona, le nto babephethe encane le le ncane le la wafika ayivula khona, kwathiwa ngesituphe so ngibekele. Yes, my lord, it was taken in Orlando because that ink print was there in Orlando and they said I must put my fingerprint, and then that's when I had placed it. Who was in possession of that particular item you're referring to? Ubani lo bekade eyiphethe lento le ebathe ubeke isithupha kuyo? Angithi, nkosi enkantolo, uma ngishawa mina uMabhena wafika wayivula phambi kwami, ethi ngiyathelisa la, beka la, ubaba lo ebambe lamaphepha la. Mabena opened it as I was being assaulted and he was in front of me. He opened it and said I must put my thumbprint and then put it on the document. So, lastly, the AVL indicates that the vehicle, the Toyota Fortuner, returned to Moroka Police Station at around 16:16. Manje ubufakazi lobu be-AVL bubonisa ukuthi imoto le ya Toyota Fortuner ibuyele emuva eMoroka isikhathi uma kukade kuyimizuzu eyishumi nesithupha ngemva kwehora lesine. Nkosi enkantolo, mina isikhathi ngangingenaso, nkosi enkantolo, ngeke ngikwazi ukuphawula ngesikhathi. I did not have a watch, my lord. I would not be able to comment on the time. But can you comment on whether the assault did take place before this time? Mhlawumbe ungakwazi ukuphawula ukuthi ushawe ngaphambi kwalesi sikhathi na? Isikhathi ngangingenaso, nkosi enkantolo. I did not have a Ube watch, mhlawumbe my lord. isikhathi ngangisiphethe, nkosi enkantolo, ngizoyitshela into engcono ngesikhathi. If I had a watch, I would be able to give a better version. Then let's proceed now to the stage where you're at Phokeng. Asiqhubeke ke siye lapho kade usePhokeng. Yebo, nkosi enkantolo. Yes, my lord. Then it was a stage where Mohane went in to speak to some police officials. Ula ube kade uthe uMohane uye wangena wakhuluma namanye amaphoyisa. Yebo, nkosi enkantolo, ungenile ngaphakathi ubaba uMhane, waphinde ke waphuma ade khuluma namaphoyisa, waphuma weza la kuba uGininda babemkhona phandle. Yes, my lord, Mr. Mohane went in and spoke to certain police officers, and then he came back and spoke to Mr. Gininda as we were outside. Emveni kwalokho, nkosi enkantolo, kwangeniwe emotweni. And after that, they went into the vehicles. Ngayibona iy'moto zihamba ngoba ngangingatshenwanga ukuthi kuyiwe endlini, but ngayibona imoto isijika isingena phakathi elokishini uma ihamba iphuma endleleni lebheka kunenye indawo ethiwa iLuka. And the vehicles drove off. I was not told that we were going to my place of residence, but I saw the motor vehicle going into the township, and there is a place called Luka. Yangena-ke, nkosi enkantolo, ngendlela lestrada esesibheka endlini yami phevili lebheka estrada kuhamba khona amateksi ngasendlini yami. And the motor vehicle went into the street which was going towards my place of residence. Kodwa mina angifikanga ngasendlini ngoba imoto bayimisa la kunestrada esehlayo esibheke ezansi sibheke esiporo kunesiporo bokuhamba khona itrain letha ethatha isitofu semayini. However, my lord, I did not get to the house. There is a certain street which goes towards the railway lane, and then the motor vehicles were stopped there. Masifika lapho, nkosi enkantolo, behla-ke bahamba bangoba ngangibabuka uma behamba ngangibabuka phela lapha kunama-light lamade ngangibabuka uma behamba bebheka le ngapha engihlala ngakhona. And when we got there, my lord, I saw them walking as there are Apollo lights. Ukuthi yini eyenzeka-ke ejalidini angazi, nkosi enkantolo. I do not know what happened in the yard, my lord. Ngoba wabuya uMhani mina sebebuya sengitshena ukuthi hhayi sithola nakho endlini yakhe akaze ngikubone ngamehlo ngoplastiki omnyama and akhona ethi kimi ukuthi sithola nakho endlini yami akaze ngikubone loo nto leyo namanje. And he then came back, Mukhani, having a black plastic in his hand, and he shook it, my lord, saying to me, "This is what we have found in your house." And I did not see what was in that black plastic. Uma beqeda lapho, nkosi enkantolo, kwaphinde kwangeniwa emontweni kwabuyela emuva e-police station. And after that, my lord, they went into the vehicles and went back to the police station. Sergeant Mohane and Sergeant Mogola testified before this court that when they went inside your house, you were present as well. USergeant Mukhani noSergeant Mukhula bathe bona uma bephana ngobufakazi la bathe uma beya endlini kwakho bowukhona nawe. Nkosi enkantolo, ngamanga la, nkosi enkantolo. Those are blatant lies, my lord. They indicated that they went inside your house and then they started to search and then they found ammunition. Bathi bona bangenile endlini uma bephuthuza laphayana endlini bathola inhlamvu. Ngamanga, nkosi enkantolo, kulona iqiniso le. That is incorrect, my lord. And as a result, you were arrested now for the possession of unlicensed ammunition. Bese ke wena kulaye ukuthi uye waboshwa uboshelwa ukuthi wawukade uneyinhlamvu ezingekho emthethweni. Ngoba kwakusho bona, nkosi enkantolo, kwakungasho mina. Kodwa inhlamvu mina angiyibonanga namhlanje lokho. As they were saying, my lord, it was not said by myself, and those ammunition, I did not see them to date. And Brigadier Gininda also testified before this court that on the date, on the night in question, he was there. However, he did not go inside the premises. UBrigadier Gininda naye uthe ngalolo suku wayekade ekhona kodwa akazange angene endlini. Angimazi endlini, nkosi enkantolo, ukuthi kwangena angithi mina ungishiye emotweni uhambile yena nalaba hamba nabo uMabhena noSetsheni Mkhula noMkhane nalo baba amaClesband ukuthi endlini bangena la bangena ngamina ngazi. I do not know, my lord, who went into the house, as they had left me in the motor vehicle and they went with the gentleman that was wearing braces. And then he testified further that the suspect went in with the members inside his premises. Uthi ke yena uye washo ukuthi umsolwa uhambe nabo endlini. Amanga, Nkosi enkantolo. That's a lie, my lord. And then now you are arrested, you are taken back to that police station. Can you tell the court what happened when you arrived at Phokeng police station? Manje ke sowuboshiwe ke wabuyiselwa khona epolice station yasePhokeng, ake usichazisele ukuthi kuye kwayenzakalani. Nkosi enkantolo, masifika epolice station bengihlele emotweni, behlile yena usayitsheni umhani, ngishiyeke noMabhena but wangena ngaphakathi nosayitsheni umhula ngaphakathi lapha ngoba kune-glass, ngangibabuka ngingaphandle, imoto yayibuka iglass bengaphakathi ngalo ukuthi yini babeyibhala ngazi, Nkosi enkantolo. My lord, they we went back to the police station, and when we arrived, then Sergeant Mukhula and Sergeant Mukhani went out of the vehicles and they proceeded into the police station. There is a glass there and I saw them. I do not know what were they writing. Mayebuya lapho, Nkosi enkantolo, ubuye senginika nalo iphepha namanje leli engiliphethe, engithi lona phepha enganikwa lona lokhu ngaboshwa leli. Wathi wathi yena mangisayine kuleli phepha le. And when he came back, he then presented me with this document, which I still have, and that is the document that I'm maintaining that I was given, and I still have it to date, and I was instructed to sign that document. Wangitshela ukuthi-ke uyangi-charge uthole iy'nhlamvu zesibhamu endlini yami. Ngalokho ngimbuzile ukuthi ziphi lezo nhlamvu lezo, mina ungikhombise zona, amandla kaze ngiyibone, Nkosi enkantolo. And he told me that I am being charged for possession of unlicensed firearm and unlicensed ammunition, my lord. And I asked him where were those ammunition, as I have never seen them even to date. Okay, let's pause there. When they went to your premises, did they tell you what were they looking for? Manje uma beya laphaya kuwe endlini, baye bakutshela ukuthi bebafuna? Akazange bangitshele, Nkosi enkantolo. No, they did not tell me, my lord. They did not mention that they were looking for a hoodie. Abazange bakutshela ukuthi bebakade befuna ihoodie? Lokho, Nkosi enkantolo, ngokuqala emakhuluma la. I only heard that as it was testified in court. Okay, proceed now. That document was given to you. Qhubeka ke, bakunika leyo ncwadi. Maye nginika le ncwadi, uMabhena wayithatha wayibuka. And when he gave me this document, Mabena took it and looked at it. Wase ngitshela ukuthi leli phepha leli uma ngingayanga enkantolo ngomsombuluko kuzoba kuchaza ukuthi shuthi anginacala. Ngathi mina, ngathi liphi leli linye ongi-charge ngalo ngoJune 16, ngoba phela nalo sungi-chargile angiyile enkantolo. And then he informed me that if I do not appear in court by Monday, then it would mean I was found not guilty. And then I asked him, where is the initial document which I was charged on the 16th of June? Nanamhlanje, Nkosi enkantolo, akaze ngiyithole impendulo. And to date, I did not get a response. Was that interaction you had with Mabena ever put to either Sergeant Mukhula or Sergeant Mukhani? Manje lenkulumo le ewube nayo noMabhena iye yatshelwa, uye watshelwa na uSergeant Mukhula noma uSergeant Mukhani ngalesikhathi belayo enkantolo? Sorry, my lord, to object. That's an unfair question. Why will it be told to third parties? Because Mabena, who had the interaction with the witness, is deceased. So why will that version be put to Mohola and Mabena? They know if they were not privy to that conversation, as the court pleases now. Mr. Sibande. We can't bring Mabena to court to testify. That is the only way to test such a version, by people that were there on the date in question. But I'll move along, my lord. Yes. Did he explain the contents of that document to you? Uye wakuchazisela ukuthi leyo ncwadi le bakunike yona ithini? Angithi, Nkosi enkantolo, umuntu uma ephethe incwadi so ethi uma kuphela angisazi wathi uma kuphela isikhathi esingakanani ungayile enkantolo kwakhomba ukuthi awunacala, kusho yena utshena mina. Angithi incwadi iphethwe nguye. My lord. Mina isilungu angisazi, Nkosi enkantolo. As he was in possession of that document, he had told me. I just could not remember. I just cannot remember how long did he specify that if I do not appear before a magistrate, then it would mean I am not guilty. As he had the document and it was written in English, and I do not know English, my lord. So before you placed your signature on that document, you did well by informing me that you do not understand English. Uthi wenze kahle ngokumcacisela ukuthi awusazi isiNgesi. Were you forced to sign that document? Ngaphambi kokuthi usayine leyo ncwadi le ewuyiphethe, baye bakuphoqelela ukuthi uyisayine na? Nkosi enkantolo, akangiphoqanga. Angithi uthi uyangi-charge, ungi-chargela iy'nhlamvu zesibhamu, ngizothini mina? Angithi uthi uyithole endlini, ngimbuthe endlini, ungene nobani, ukhiye uthathephi? My lord, I was not forced. He just informed me that I am being charged for possession of ammunition and that ammunition was found in my house. And I asked him, how did he gain entry into my house and who did he go into my house with? Ngoba yena utshena mina, mina ngimbuze, yena utshena mina. Because he was telling me, I was not asking him, Ukuthi ngiyaku-charge, ngi-chargele iy'nhlamvu zesibhamu. Telling me that I'm being charged for possession of ammunition. So my point is there was no pressure on your side to sign that document which you do not know the contents. Uthi ke umshushisi indaba yakhe nayi la, kwakade kungenayo ingcindezi eyokuthi wena usayine incwadi ongayazi. Wayengitshena, nkosi enkantolo, ngangizothini mina, nkosi enkantolo? I was being told, my lord. What was I supposed to say? And there were no threats at that stage. Futhi bekungenako ukukuthusela. Nkosi enkantolo, uma ngizothi sayina la, ngithole into eso endlini yakho, ngizothini mina kahle kahle? My lord, when a document is presented to me and I am instructed to sign that there are things that were found in my house, what was I supposed to say? Ngiyethemba ngaphambi kwenkosi enkantolo azange ngithi uMohani ongisabisile mina. I believe even here in court I never said Mohani threatened me. It's fine, let's proceed. Uthi kulungile, asiqhubeke. Do you remember when I was asking you questions regarding what happened there at that place near the dumping area? Usakhumbula ngalesikhathi umshushisi ekubuza imibuzo ukuthi kwenzakeleni ngakuleya ndawo la kulahlwa khona izinto? Zimbili indawo esikhuluma ngazo, nganoma yiphi yokuqala? Fika ngicela ngicacisele phambi kwenkosi enkantolo. There are two areas that we are referring to. Can you please explain to With me which one? ATMs. Uthi le nama ATM. Yebo, nkosi enkantolo. Yes, my lord. And then when you were made to sign documents that you did not know? Ngalesikhathi beze bebethi usayina amaphepha ongawazi. Ngangeke vele, nkosi enkantolo, ngiwasayina amaphepha engingawazi mina. Yes, my lord, I was not going to sign documents which I did not know. I wanted to bring that under attention. Let's proceed now. Now, Mabena gives you that document, and then you sign for it. What happened next? Bese ke uMabhena uyakunika leyo ncwadi leyo, wayisayina, kwayenzakalani ngemva kwalokho? Nkosi enkantolo, ngiyethemba la phambi kwakho, nkosi enkantolo, ngithe uMohani wathi, "Ndoda, sayina la, ngithole inhlamvu zesibhamu endlini yakho." Angithi usho njalo? My lord, I believe I have just said Mohani informed me that I should sign as they got ammunition in my house. That's what he said. So leli phepha leli akhuluma ngalo umshushisi angilisayinanga ngoba akangitshelanga ukuthi yini lena. So that document which the state is informing me about, I did not sign because I was not told what was there. Ngoba ngize ngasayina ngenkani ukuze ngibeke i-signature yami. Because I ended up signing it forcefully. Which document now that you signed? Ukhuluma ngayiphi incwadi ke Angithi manje? ubenza umzekelo ngendaba yase, nkosi enkantolo, benza umzekelo ngendaba yase Orlando, ngithi. My lord, the state was making an example with regards to the place in Orlando. Yes. So which document were you forced to sign? Eyiphi incwadi ebakuphoqe ukuthi uyisayine? Sikhuluma ngencwadi yase Orlando la nga-forced khona. The document in Orlando where I was forced to sign. Okay. Were you ever taken to the police cells at Phokeng? Uye wayisiwa na emaselini ePhokeng? Akaze ngene emaseleni, nkosi enkantolo, mina. No, I was never placed in the cells in Phokeng. There's an exhibit PP before this honorable court, which is the occurrence book, exhibit PP1 and cell register exhibit PP2 of Phokeng Police Station dated 19 June 2020. Kunobufakazi oyikuthi incwadi ebekade ibhalwe esiphoyiseni eyikuthi yona ibhalwe esiphoyiseni sasePhokeng, ubufakazi buka PP1. Yebo. Yes. And it says at 0040 at Saturday 20 June 2020, suspect detained, Detective Sergeant Mohane of National Cold Case Investigation detained cell 294 of 0620 Bongani Sandiso Ntanzi on Phokeng case 118 of 620, possession of live ammunition, notice of rights as per 148 number S0947284, read and explained to the accused and understood and detained with no injuries. Correctly detained by Sergeant Mohane. Incwadi leyo ithi ngey20 zika June 2020 wena uye wafakwa emaseleni wasePhokeng, ulethwe uSergeant Mohani ebekade ekuthwese icala leinhlamvu ezingekho emthethweni. Wena ufakwe khona lapho kulawo masele, wawukade ungalimelanga futhi ufakwe ukuyisimo esilungile. Baye bakuchazisela amalungelo wakho, wena wathi uyawazwisisa futhi waphinda wawasayinela na. Nkosi enkantolo, namanje ngisaphinda, akaze ngingene emaseleni eRustenburg mina. My Lord, I still repeat, I was never placed in the cells in Rustenburg. Nkosi enkantolo, masingena lapha nephepha leli anginika lona ngilisayinele ngihleli la, wavula umnyango emotweni uma Ben ehlele ngaphambili, ngasayina, azange ngingene emaseleni. Namanje ngiyakuphinda lokho phambi kwenkosi enkantolo. My Lord, I still repeat that even when we got there, this particular document that I have in my possession, I signed for that document whilst I was inside the motor vehicle and the door was open for me to sign, and Mabena was also seated in that motor vehicle. I never went into the cells. And then the cell register, serial number 294, Bongani Sandiso Ntanzi, confirming that you were indeed detained in those particular cells. Kuthiwa ke iregister yalaphaya emaseleni yangalelo langa yayikade ibhalwe 294, ethi uBongani uSindiso Ntanzi wayekade ekulawo masele waseRustenburg. Ngamanga lawo, nkosi enkantolo. That's a lie, my lord. Ngoba, nkosi enkantolo, manje ngiyasho lapha ePhokeng, iPhokeng ngiyayazi, ngicertifya khona uma mhlawumbe ngiyokwenza njenge ID yecopy, certify khona na police station, ngicertifya kuyo mina. Because I know Phokeng Police Station, my lord. That is where I normally go and certify documents whenever I need to certify my ID copies. Ma ungaphandle, nkosi enkantolo, uyambona umuntu ongaphakathi, iglass lapho, uyambona umuntu ongaphakathi ma ungaphandle. When you are outside, you are able to see a person who is inside, as there is a glass. Usayitshena umhano, usayitshena umhula, babebeka amabhuku la behlele ezitulweni bebhala bona, ngibabuka into abayibhala, ukuthi babebhala ukuthina angazi, akaze ngene emaseleni, nkosi enkantolo. Sergeant Mukhane and Sergeant Mukhola were seated there. They also had books and they were writing themselves. I was never placed in any cell in Phokeng. And then, according to the cell register, you were later transferred to Primrose Subs for detention. Exhibit QQ. Ukuya ngawo ngayo le register yasemaseleni asePhokeng ithi yona uye wathathwa ke wayisiwa esiphoyiseni sasePrimrose. Nkosi enkantolo, ngilethiwe khona lapha eGoli, angazi ukuthi kwakuyiphi i-police station, kodwa ukuthi mina ngangena emaseleni eRustenburg, hhayi, ngamanga ahlaza, nkosi enkantolo. My lord, I was indeed brought to a police station in Johannesburg. However, I do not know the name of that police station. The fact that I was placed in cells in Rustenburg, those are blatant lies, my lord. Okay. Before that, at 0045 on the 20th of June, now on Exhibit PP1 again, prisoner transferred to Primrose Subs. Detective Sergeant Mohane took cell 294 of 620, Bongani Sandiso Ntanzi, as per Phokeng case 118 of 6 2020, possession of live ammunition with no visible injuries, correctly received by Sergeant Mohane. Kuthiwa ke isikhathi Isikhathi uma bekusele imizuzu 15 ngaphambi kwehora lokuqala ntathakusa ngazo i-20 zika June, uSergeant Mukhani uye wakuthatha kwakade i-CAS number kwekuyi 1186 yaka 2020, wakuthatha laphayana emaselini wasePhokeng ekuyisa ePrimrose, wena wawukade ungalimalanga. Nkosi enkantolo, angithi into yayibhalwa nguye. Ukube mhlambe khona umuntu oweza kimi wazongibuza, mina ngangizomtshela mina ukuthi ngishaye. My Lord, that is what was written by him. If there was someone that came to me and asked me, I was going to inform that person that I was assaulted. Manje akekho umuntu owangibuza mina iphoyisa lakhona ema-police station lazongibona, ngoba yonke into, I'm sure sengikhulume kaningi lapha phambi kwesenkantolo ukuthi alikho iphoyisa mina elake langivulela la ngisemaseleni engikuthola la kuleso police station ngisuke ngeniswa kuye. Nguye uMhani ongivulela ngiye phakathi. And my Lord, there is not even a single police officer from all the cells which I was placed in that came and opened for me. It was always Mukhani who was placing me inside the cells. What is important from this piece of evidence is that there were no injuries that were noted Uthi in into this particular entry. Into ebalulekile kuzo zonke izinto ezilibele zikhulunywa la manje ukuthi akuzange kubhalwe ukuthi wawukade ulimele. Nkosi enkantolo, into engithandayo ukuthi mina kaze ngibuze. Kube mhlambe ngabuza namanje ngabe ngabe kubhaliwe mhlambe kube wayithanda ngoba kwakubhala yena, akaze angibuze mina. My Lord, what I like is that I was never asked. And if I would have been asked, then I was going to explain. But none of them asked me. If you were asked to state your injuries, which injuries are you going to state? Kube uye wabuzwa, wawukade uzobatshela ngakuphi ukulimala? Ngizobatshela, Nkosi enkantolo, ngokufaka uplastic ekhanda nanokudliwa ama-handcuff. Izandla zayivuva, izandla ziyavuvukala, Nkosi enkantolo, uma ufaka ama-handcuff. Uma ulokhu ushawa ama-handcuff edraya lapha ezandleni. I was going to mention the part that I was choked with a plastic and also show them my wrists, that they were swollen, as when handcuffs are placed on the wrist and they are moved from one place to another, they get the hand the wrists get swollen, my lord. Now let us proceed now. Primrose SAPS around 4:30, prisoner received, Warrant Officer Mokoena received one unit as per Bongani Ntanzi, SAP 14 136 of 6 2020 on Phokeng case 118 of 6 2020, SAP 14A S0947284 from Sergeant Mukhane from National Investigations Pretoria, and then his number is also put there and then he signed. Manje ke kwabhalwa ke uma kufikwa ePrimrose ukuthi isikhathi kwakade kuyimizuzu 30 ngaphambi kwehora lesihlanu ekuseni la ukuthi iphoyisa uWarrant Officer uMukwena uyena owafikela kuye wena ulethwa uSergeant Mukhani, naye wabhala ukuthi bokade ungalimazi ungalimalanga uma ufika esiphoyiseni sasePrimrose. Nkosi enkantolo, ngicela ukuphinda ngicacise letho ngoba khona lapha angathi azizwane khona. Nkosi enkantolo, mina ma ngifika mhlawumbe ngiyongenisiwe e-police station, bengehliswa ngihambe noMhane straight. Bengifika ngihlale emotweni noMabhena, uMr Mhane angene ngaphakathi. My Lord, may I please explain, because it seems like we are not getting each other here. Whenever I would arrive at a police station, I would remain in the motor vehicle and Mohani would then go into the police station. Ukuthi ngaphakathi wenzani angimazi. Uyobeke mesebiza uMabhena ethi akangivulele, ngivulelwe, ngimlandele ngemuva ayekovula lesele ngiyakuya ngingene phakathi. Ukuthi ngangihamba nephoyisa lisebenza khona la, azange aqondana nalonto leyo, Nkosi enkantolo. And my Lord, I do not know what was he doing or saying in that police station. And then he would later come back and instruct Mabena to take me out of the vehicle, and I would follow them as they are taking me to those cells. And he is the one, Mohani, who was opening those cells. There is not even a single time when a police officer from that particular police station that came to me or even opened a cell for me. So you're saying the same pattern that happened in Pretoria North also happened at Primrose? Uthi into eyenzakele ePretoria North Iqhubeke yayenzeka nase Primrose. Nkosi yenkantolo, ngithi onke ama-police station, ngoba nakhona lapha eVillieria engize ngaphumela khona ngeyi-1 kaMashi, ngiqala ukuyongena ejele eRustenburg 2021, azange avulelwa iphoyisa, nkosi yenkantolo, mina My lord. elisebenza khona. I am mentioning all these police stations, even in Villieria, the one which I had to move on the 1st of March, all this pattern was followed. There is not even a single time when a cell was opened for me by a police officer that works in that police station. Sunday, 2020 0621. Entry was made. Suspect charged Sergeant Mohale, it says Sergeant Mohale, from National Cold Cases Investigation, charged one black male suspect, Bongani Ntanzi, for court. Contact, his contact number as per SAPS 14 136 06 2020, Phokeng Case 118 of 6 2020. Kuye kwabhalwa futhi na ukuthi nge-21 zika June 2020 uye wayisiwa khona e-police station, ubokade uyiselwa leliya cala lasePhokeng, i-case number 118 yaka June 2020. Angisacela ungiphindela. Kuthiwa kuye uye wayisiwa kwenye police station nge-21 zika June 2020, ube ukade uyiselwa leliya cala lasePhokeng lokuba nezinhlamvu ezingekho emthethweni. No, it's still the same police station. Kusaseyiyo leyo police station, Primrose, are you referring? Yes. Uthi kusaseyiyo leyo police station yase Primrose, ube kade ulapho nange-21 zika June. Yebo, ngiyezwa, nkosi enkantolo, bayinto efundwa lapha, mina ngeke ngiphawule ngento ebhalwe la. Yes, my lord, I hear as that is what is being read for me. I would not be able to comment on what is read. And then that was in 22, 2250, and then an hourly cell visit was conducted by Sergeant Kaba and Constable Makutu. Units in the 10 units in custody, no complaints. Futhi isikhathi ke bekuyimizuzu eyishumi ngaphambi kwehora leshumi nanye ebusuku la ukuthi ufakwe lapho kulelo cell, futhi bebalibele beza bezokuvakashela, bezokuhlola amaphoyisa, kwakade kuno Sergeant Caba no Sergeant Makut la ukuthi bebade belibele beza bezokuhlola kulelo cell ihora nehora. Nkosi enkantolo, ngamanga lawo. Lento yokuhlolwa emaseleni, ngithe mina ngiqale ejele, namanje ngiyaphinda eRamshana lapha eKgosi Mampuru, njengoba nayizolo ngilalile nje, ubelokhu evulile umuntu eku-check ukuthi uright, unesikhalo, ngithi cha. My lord, that point of hourly visits, it's a lie. As I have stated that I firstly started seeing that in prison when I went to a prison in Northwest and even in Kgosi Mampuru. Even yesterday, my lord, I was checked. The door was opened and I was asked if I had any complaints and I said no. Then that's when they closed. Azange ngaqondana naleyo nto, nkosi enkantolo, e-police station. At the police station, there was never such, my lord. In all the police stations that you were kept at. Kuwo wonke ama-police station labo kade uhleli kuwo. Ngikhuluma ngama-police station ayi-4 engihlale kuwo mina. I'm referring to four police stations which I was kept at. So all these entries regarding no injuries, no complaints cannot be true. Kusho ukuthi konke la kubhalwe ukuthi wawukade ungenasikhalazo, wawukade ungalimalanga, akusiyiqiniso. Akulona, nkosi enkantolo, ngoba zange ngibuziwe mina, nkosi enkantolo. It is not true, my lord, as I was not asked. Futhi nokubhala kwayo akaze ngiyibone ibhala phambi la kuthiwa ngimile, ngiyayibuka iyabhala. And even when that particular document was written, it was never written in front of me. I was never there when it was completed. What is worrisome, for instance, in Primrose, there were 10 units inside that cell, and then it was noted no complaints. Uthi into eyikuthi iyenza ukuthi umuntu akwa acabange futhi lo muntu loyo abe nento angazibuza yona ukuthi akuzange kubhalwe ukuthi kwakade unesikhalazo nakhona ePrimrose. Nkosi enkantolo, ingoba akekho umuntu oweza kimi wazongibuza. My lord, it's because there is no one that came to me to ask. Namanje, nkosi enkantolo, ngoba lo wasejele bengibuza izolo ukuthi ngi-right na, ngathi ngi-right. Kube ngithe kuye ngiyagula, ngizoqala esibhedlela kuqala bese ngifika lapha ngisho ukuthi hayi, ngiqala esibhedlela ngoba ngiyagula. And even now, my lord, as the prison official came and asked me yesterday that I was fine. If I had a complaint and told him perhaps that I'm sick, I was going to firstly be transferred to the hospital, and then when I come to court, I would be able to explain that I started at the hospital first. So I am saying that entry was not only directed to you only, it was directed to 10 other units inside that particular cell. Uthi akusukuthi lokho kwakade kubhalelwe wena wedwa, kunamanye ama-unit ayikuthi wayekade ebhaliwe, amanye ayishume khona laphayana e-police station. Mina ngiyibonanga, nkosi enkantolo. Ngeke ngiphawula ngento engingayibonanga, nkosi enkantolo, nokuthi ibhalwe kuyiphi indawo, ibhalwe kuliphi office. Ngeke ngiphawula ngento engingayibonanga, nkosi enkantolo. I did not see that, my lord. I would not be able to comment on what I did not see. And these entries were made by independent police officers, independent from the investigations, by putting their names there. Futhi leyo mibhalo yenziwe amaphoyisa azimele, amaphoyisa angaphenyi kuleli cala. As the court pleases, my lord, that's an inaccurate mischaracterization of evidence. It's what? Mischaracterization of evidence because according to his testimony in Rustenburg, as he read my learned colleague, those entries were made by Mohani and he is related, is Now, involved Mr. in this Please, Mr. investigation. Ras Mosepele. This prosecutor is referring to Primrose. Is Oh. that not so, sir? I'm referring to Primrose. Even on the question of, Rustenburg, maybe whatever of happened. Phokeng, happened. it is not Mohani who made those Hello? entries. As the court pleases. Yeah. Uthi ke umshushisi ukhuluma ngePrimrose ukuthi kubhale amaphoyisa ahlukile, amaphoyisa angaphenyi kule cala, yibona bekade bebhala ukuthi ulethiwe awulimalanga futhi awunazo izikhalazo. Nkosi enkantolo, mina akaze ngiwabone lawo maphoyisa. My lord, I never saw those police officers. Futhi alikho iphoyisa eleza kimi lazothi lizongibuza ukuthi nginesikhalo nalikho, nkosi enkantolo. And there is no police officer that came to me asking me if I had any complaints. On the objection of your counsel, say, even at Phokeng, the person who made that entry is not Sergeant Mohani. He only signed where he's supposed to sign. Uthi futhi nanjengoba ummeli wakho ephakama uthi nasePhokeng akusiwo uSergeant Mohani obhale yonke leyanto ukuthi wena ulethiwe ungalimalanga, ulethwe ungenazo izikhalazo. USergeant Mohani yena usayinile kuphela, kusho ukuthi kubhale iphoyisa elasePhokeng. I defer to the witness. Which policeman in Phokeng annotated that so that it's a complete report, as you allege? My lord, we will check with the original occurrence book. I'll get back to that point. The extra that I have does not say who is that particular police officer. Okay. Thanks. Uthi uzokubhekela ukuthi eliphi iphoyisa elibhale le ePhokeng bese uyabuya akutshele, kodwa usazobheka. Yeah. Now, let's go to the events of the 22nd of June 2020. Asiyeke kwizinto ezenzakele ngeyi-22 zikaJune 2020. Do you have the copy of the charge sheet there? Charge sheet. Exhibit RR. No. No. On this aspect, my first question is, were you booked out from Primrose SAPS to Phokeng Magistrate Court on the 22nd day of June 2020? Umshushisi ufuna ukwazi ukuthi uye wakhishwa na esiphoyiseni sase-Primrose uyisiwa enkantolo yasePhokeng. Ngiyethemba, Nkosi enkantolo, ngikhulumile nalapho ukuthi sahamba saya khona mala ngitshenanga ukuthi ngangiya kuphi. Masifika lapha kwakuvalwe nge-danger tape la, abantu begcwele ngaphandle. Masifika khona umkhani wangena ngaphakathi ephethe ifayela lela ngathi li-brown le, wangena ngaphakathi yena. I believe, my lord, I have already testified that I was booked out and we then went to that court, and I was not told where were we going to. And when we arrived, the place was cordoned off and there were people that were picketing, and Mukhani then went in, having in his possession a brown file. Wabuya lapho wakhuluma noMabhena, uMabhena wangitshela ukuthi lapha i-court lena kuthiwa kune-corona la ngeniwa ngaphakathi. And when he came back, he spoke to Mabena, and Mabena then informed me that there was COVID in that place. It is a court, and people are not allowed to enter. Thank you. Just before we get there, there was an entry made on the 22nd, 7:15 in the morning, escort duties, Detective Sergeant Mkhane from National Cold Cases escorted one unit as per SAP 14 136 06 2020, Bongani Ntanzi, case 118 of 6 2020. He was taken to Hlabane Magistrate Court. Uthi ke kuye kwabhalwa futhi ukuthi ngalo lelo langa i-22 zika June, isikhathi kwakade kuyimizuzu eyishumi nanhlanu ngemva kwehora lesikhombisa ekuseni, la ukuthi uye wayisiwa wena enkantolo yaseTlhabane. Yebo, So, Nkosi enkantolo. when you arrive Yes, at my that lord. Particular place where it was cordoned off, and then you were told that there's outbreak of corona, what happened there? Ithe manifika ke kuleyo ndawo la ukuthi uye washo ukuthi yayikade ifakwe i-tape, kwathiwa ukuthi kwakade kunalo bhubhane we-COVID-19, kuye kwenzakalani khona lapho? Nkosi enkantolo, masifika khona akaze ngiphume emotweni mina ngoba wonke ngisho ama-truck la la ayegcwele iboshwa ngoba ngangibuka ayepake ngaphandle, asikho i-truck umuntu owangena lapha, kwangena kuphela iphoyisa. My lord, when we arrived there, I was not taken out of the motor vehicle, as even when I peeped through the window, even all the other trucks that had prisoners, there is no prisoner who was taken into court. It's only the police officer that went in. Usayitsheni Mkhane wabuya nomuntu ayehamba naye, wathi lo muntu ayanguye lona nawe ehlisiwe into uMabhena, wathi ayanguye lo, waphinde babela ngaphakathi ukuthi kwakwenziwani mina angazi, Nkosi enkantolo. Sergeant Mukhani then came back with a particular person. Then a window was opened and it was asked that is this the particular person, and that person confirmed. I do not know what were they talking about. Was that particular person a male or a female person? Lo muntu lo obuye ehamba noMkhani kwakade kuyindoda noma kwakade kumuntu wesifazane? Ngigcine ngimazi, Nkosi enkantolo, emveni kwesikhathi kokuqhubeka kwecala ukuthi umshushisi lo. I later knew the person, my lord, as a prosecutor. And then let us go to the appearances of the 22nd day of June 2020. Asiyeke la ukuthi niye navela nge-22 sika June 2020 wavela enkantolo. Yebo, Nkosi enkantolo. Yes, my lord. According to this document on page 1, this where accused number one, okay, the accused elected legal aid in this particular proceedings. Uthi ke ukuya ngayo le phepha kubhalwe ukuthi umsolwa uye wacela ukuthi amelwe abameli be-legal aid laba abangakhokhelwa. Nkosi enkantolo, akaze ngiphume emotweni mina futhi nalo mmele ngake ngimkhomba ukuthi nangu ummele nga-appeara naye phambi kwenkosi enkantolo. My lord, I was never taken out of the vehicle and I would not even be able to point at that particular legal aid representative that the court is talking about. And then the matter was adjourned, you were kept in custody, no bail. The magistrate Icala. Also signed. Icala liye lahlehliselwa emuva futhi wena bokade unga usasengaphakathi esitokisini unganikangwa ibail. Kangenanga vele nkosi enkantolo ibail ngaleso sikhathi leso. Yes, my lord, I did not have Futhi bail. akaze ngizokhulunywa nangayo nje. I did not have bail at that time and I never Ngoba had ngoba ngingenanga nanokungena ngaphakathi angihlalele emotweni. I never had anything being mentioned with regards to bail, as I also did not go inside court. I was seated in the motor vehicle. And then we'll come back to this. After this particular appearance, what happened? Ngemva kwalokho ke kuye kwenzakalani njengoba uthi awuvelanga umshushisi yena athi uvelile enkantolo kwenzakeleni? Nkosi enkantolo khona lapha engilahleka khona kancane mayezothi angivelanga enkantolo angithi mina enkantolo angingenanga ngaphakathi endawo ukuthi wawune-corona. My lord, there is somewhere where I'm getting confused, as the state says I did not appear in court, as I did not go inside since there was COVID-19. I said, what happened after this particular court appearance? Uthi umshushisi kwenzakeleni ke ngemva kokuthi usewubuya khona kwamantshi? Nkosi enkantolo mayisuke uMkhane ephuma ngaphakathi la ungenile emotweni. After Mr. Mkhane has went in, he came back and went into the motor vehicle. Wajikisa imoto imoto yabheka lapha esiqhamuka ngakhona wehla futhi wakhuluma noJonathan ngoba ngangi-escortwa ngoJonathan ngalolo langa lelo nkosi enkantolo. He made a U-turn and the vehicle faced from where we were coming from, and he spoke to Jonathan as I was being escorted by Jonathan at that point. Wakhuluma nabo. He spoke to them. Ngayibona imoto mayisuka zangena indlela le ebheka kuphi ebheka ngathi ibheka le ngasePhokeng le ndlela le ehamba toti izophumela eLuka. And then the motor vehicles drove off towards Phokeng until they got to Luka. Ngayibona singena kwenye indawo ke yayakhiwa kahle egcwele abantu zangena imoto phakathi and zaye zafike zapaka ngemuva ngale kuma-parking. And the motor vehicle then went into a certain place where there were people, and it was a well built place, and then the motor vehicles parked there. Masifika kuma-parking-ke wasehla futhi-ke wahamba wangena ngaphakathi ngangazi ukuthi uyakuphi ngoba phela mina ngangazi ukuthi kuyiwa ayikho into ayengitshena yona ukuthi ndoda manje sifuna indaba so futhi azange angibuze njengomuntu owazi iRustenburg ezinye iy'ndawo ukuthi sikuphi kukuphi la kukuphi la akaze angibuze nithi. And when we got there, Mkhane went out and went in that place, as I was not told or asked on where were we going. Since I was a person that was familiar with Rustenburg, I was not asked on what were we or where were we going to. Okay. You earlier testified a few days ago that Mohane was this person, when you looked at him, he seemed as if he was worried, and as a result, he kept on asking if you're okay, you were okay. Do you remember that evidence? Usakhumbula ukuthi wena uthe uMkhane wayekade ebukeka njengomuntu okhathazekile ubekade elibele ekubuza ukuthi wena ulungile na? Ngiyethemba nkosi enkantolo lapho wayekade engibuzelanga ngangishaya ngalokho engibuza ukuthi ngi-right nengibuka la. I believe, my lord, he was asking as I was being assaulted that am I okay? You further took it further that even at the time you were driving, he would look you through the mirror and ask if you're okay, sir. Did you forget that Uthe evidence? Futhi ubekade ngalesikhathi elibele eshayela imoto wayekade enokukubuka nangesibuko ekubuza ukuthi u-right na. Ngikushilo nkosi enkantolo ngoba ngangikade ngiqeda ukushawa ngalesi sikhathi etshela uMabhena ethi yekelani dimani. Yes, my lord, I did mention that, and at that time it was after I was being assaulted, and that's when he told Mabena that leave this person, interpreted as Yegelani Dima. So, on your way from Primrose to Tlhabane Court, did he ask if you were okay? Manje uma nisuka ePrimrose niya enkantolo yaseTlhabane uye wakubuza ukuthi uright na? Azange sikhulume niks nkosi enkantolo. We did not speak to each other. And then now he gets to this place that you were describing. What is this place that you were trying to describe? Manje senifika kule ndawo le ewuyichazayo, yini leya ndawo le oyichazayo manje? Ngithole sengingaphakathi nkosenkantolo ukuthi isibhedlela. I just realized when I was there that it was a hospital, my lord. And then what transpired inside that hospital? Kwenzakeleni khona lapho esibhedlela? Masifika khona nkosenkantolo umhani ungenile ngithi ngaphakathi wabuya wangibiza bangivulela uButhelezi ngavula ngoButhelezi emontweni nga kwahamba yena phambili beza uButhelezi uMabhena naye eza ngemuva ngalandela umhani lapha kuthiwa ngiyiwe khona. When we got there, my lord, Mukhani went in and later came back, and then Buthelezi opened the door for me, and they followed me as we were directed by Mukhani. Did you reach your destination? Gcine senifikile la beniya khona? Yebo, singenile ngaphakathi. Yes, we went inside, my lord. What happened? Bayenzakalani? Ngafike ngama nkosi enkantolo. I waited there. Waseke engitshena usisi lo ngangithi ngangimuzwa kancane ngelanguage yezulu ethi mangilale la embhedeni. And a certain lady whom I heard her speaking Zulu, she instructed me to lie on the bed. Waseke eshova lento engathi ngumshini kwase kufika komunye owaye ubhutinyana nje wafika wasondela naye wakhanyisa akathi angikhamise ekhanyisa umlomo wami amazinyo la ngaphakathi. And there is a certain machine which was brought towards me, and I was instructed to open up my mouth, which I did, and that machine was lit on my mouth. Mayeqeda lapho nkosenkantolo wathi mangisukuma ngasukuma futhi ngihamba. And then later I was instructed to stand up, which I did. Baseke bekhuluma umhane noma nalo nobaba uButhelezi ngasethi uButhelezi asambe solinda emotweni. And Mukhani and Buthelezi spoke, and then Buthelezi said to me, we should go and wait by the car. Ngihambile inkosi enkantolo ngalinda ke emotweni kwase-ke efika-ke namaphepha athi naka amaphepha la ngisayinela kusho yena lo bhuti lo angisayinela nalo sisi la ngisayinela lapha ukuthi ngivumile ukucheck-iwa lento igolide lebethu amaphoyisa awangi-check-a lona. And then we went to the car, and then this lady and this particular gentleman came, and the gentleman said I should sign that I agreed that they could check for a gold tooth, which the police had said they should check for. So before we adjourn for the long adjournment, I want to be sure that this lady and a gentleman, are you now referring to Dr. Shokwe? Manje uma ukhuluma nga lo sisi nendoda lo abazile ukhuluma ngodokotela uHlokwe lo bekala kulamaviki adlule? Nkosi enkantolo igama lakhe ngiqala ukulizwa lami nazange ngitshele ngisho igama lakhe. My lord, I did not know his surname or his name. I only started hearing it when he was in court. So it's the same gentleman that followed you into the vehicle to make you sign Uye that document. Uye lo oze kuwe emotweni wazothi usayine leya phepha leliya? Ngingasho ngoba wayegqoke zona ezimpahla lokhu ngimbona egqoke ngaphakathi nkosi enkantolo. I can say it is the same person, as he was still dressed the same way that he was dressed when I saw him inside. I want to be sure again. Ufuna In the vehicle. Ufuna ukuba nesiqiniseko laphaya emotweni. Nkosi enkantolo ngithi umuntu omeza kimi namaphepha ngithi kuye yilo wayengi-check-a lo wayengi-check-a amazinyo weza kimi straight ehamba nalo sisi lo. My lord, the person that came with documents, I am saying it was this particular gentleman who came with that lady, the same people that were checking me. Ukuthi kwakubani igama lakhe angilazi manje kuye lo wayengithi angikhamise elayida amazinyo ami efaka nento ngathi lokhuza check amazinyo. But I am saying it is the same person who was checking me, and there is a certain object that he was putting towards my teeth, checking me. Other than checking your teeth, did he say anything to you? Did he ask you questions? Ngaphandle kokuhlola amazinyo, uye wakhuluma into ethize na kuwe? Uye wakubuza umbuzo othize? Nkosi enkantolo, imibuzo angibuza yona, ngethemba ukuthi wangibuza ukuthi ubani umuntu engihlala naye. Ngamtshela ukuthi ngihlala nobani, wathi amanamba akhe ngawabiza ngoba ngabe ngiwazi ngekhanda ngalesa sikhathi. My lord, I believe the question that he asked me was who is staying with me, and I told him, and he asked for the telephone numbers of that particular person, which I also gave him. So, was he noting something on a paper as he was asking you those questions? Ngalesikhathi ebekade ekubuza leyo mibuzo, wayekade ebhala phansi? Ngoba wayephethe into engathi iplanga ngapha le engathi nensimbinyana la yayikuye, so uma engibuza mina ngimtshela lokho engimtshela khona, amagama lo muntu athi ngikuthi ngihlala naye, engihlala naye. As he had a clipboard, my lord, as he was asking me those questions, I think he was writing as he had that clipboard. So, when he asked you about your partner, I want to be sure it was this male doctor that was here. Uthi ufuna ukwazi, ufuna ukuba nesiqiniseko ukuthi ngalesikhathi ekubuza ngalomuntu obokade uhlala naye, ozwana naye, kwakade kuyilo dokotela lo bekamela? Nkosi enkantolo, wayefaka imask, angithi langa manje ngimbona imask useyikhiphile, angithi manje. My lord, he was wearing a mask on that particular day, and when he was here in court, I saw him without a mask. And mina ngambona ilanga le-one, nkosi enkantolo, angimbonanga amalanga amaningi. And I only saw him once. I did not see him again. Before we go on lunch, remember you said there was a lady that you could understand speaking isiZulu? Usakhumbula ukuthi uthe kunomuntu wesifazane lobe umuzwa ekhuluma isiZulu? Angithi, inkosi enkantolo, bami la phambi kwami bobabili, ma ekhuluma lo lo utshena mina. My lord, as they were standing before me, when this other one was speaking, the other one was speaking to me in Zulu. My lord,